Akuvama umusa, kuvama izibusiso empilweni. uNkulunkulu ekulonde, uNkulunkulu akulwele, uNkulunkulu akuvikele. Bese sisho kanjena ke. Njengokujwayelekile siyasicela ukuthi ngabe ukusubscribe, ngabe ukulike nokuqinisekisa ukuthi uba ilunga leli channel. Kama ke mina nguPastor Ningi. Uma iphupho lakho lilide, uma iphupho lakho nama details amaningi, sebenzisa ucingo. Uma iphupho lakho kulama details afaka phakathi mhlawumbe more than 2 things. Ngaba mhlawumbe uphupha kunemoto, uphupha uthuthu hawu uqhamuka nehashi lapho, uthuthu hawu naku sekunomfula, siyama lawo ma details. Fona seliphendule ngaleyo ndlela. Kodwa uma kungukuthi nje imphuphe nje ihashi, hayi imphuphe imoto into eyodwa, hayi imphuphe nje ngathi ngigibela intaba, yabona akunama details amaningi kulula. Nake sifuna sikusho la. Qinisekisa ukuthi ke insuku zonke elandela ichannel ngoba maningi ama video suke siwafaka insuku zonke. Unganikela kwi-channel. Sibheka la ethi lwazi mzimela uthi kusho ukuthini uphupha imoto. Bese sesiba futhi la no user dash on 4 times K1EJ3P aknagama ke lapha. Uthi yena sawubona ngicela kubuta kusho ukuthini ngiphuphe ngihamba ngemoto ngase ngiyehla yona ke yahamba phambili yase yagincika. Ngiyabonga. Kuzwakala kuwuphawu oluhle ngoba iginqike esengaphandle kwayesehlile. Kodwa ke ukuze ke sisummarize kahle kusizakale nomunye uphuphe ngendlela ehlukile kodwa ephupha imoto sizokwenza kanjena. Sesiwenzile amanye amaphupho athinta imoto. So leli sizolibheka ngale ndlela le ehlukene ka 3 ka 12 ukuthi number 1 uma uphupha imoto kuwuphawu esilithatha njengoluhle kakhulu uma ihamba ngoba lusho intuthuko, lusho inqubekela phambili ezintweni osukuzenza, izintweni osukumatasa ngazo leso sikhathi leso. Number 2 uma uphupha futhi imoto kuwuphawu esithatha njengoluhle kakhulu uma igijima ngendlela efanele, lusho inhlanhla nempumelelo esuke izofika ngokukhulu ukusheshsha noma ke ezophuthuma. Number 3 asithi thina uma uphupha imoto kuwuphawu esithatha njengolubu mayimile, lusho kuma, lusho ubambezeleka, lusho ungaqhubeki kwempilo nokungathuthuki nokuthi ke kusekude ukuthi uphumelele. Number 4 asesithi uma uphupha imoto kuwuphawu esithatha njengolubu mayihlehla, lusho ukungalungi kwempilo nokungaqhakazi kwekusasa nokuthi ke kungenzeka kunesimo noma ke umuntu okudonzela emuva empilweni. Number 5 uma uphupha imoto kuwuphawu lubi kakhulu mayiginqika, lusho ukuphazamiseka kwenhlelo zempilo ngenxa ke yokuba namawala nokakwazi ukusilawula. Asithi futhi ke lokho kungabuye kukhombe nje ukuphazamiseka kwempilo ngenxa mhlawumbe ke yokuthunyelwa ngezilwane noma ukugadla ngezilwane. Kodwa sisithi number 6 futhi uma uphupha imoto kuwuphawu oluhleke uma ukwazile ukuphuma ngaphambi kokuginqike, lusho ukuthi ungasukwazi ukugwema isimo noma ke ukuqhela kumuntu ngaphambi ukuthi lo muntu aphazamise impilo yakho ngenxa ke yokuba budedengu. Kungenzeka umuntu ozophuma ozoqhela kumuntu noma udede kwisimo esithile noma ugwema isimo esithile kanti besizohamba sikufaka enkingeni leso simo leso noma lowo muntu bezohamba ekufake enkingeni ngokuhamba kwesikhathi. Kodwa ke waqhela kuye wakwazi ukuthi esifake enkingeni eseyedwe selapha yana, yabona. Ake sithi thina ke number 7 noma uphupha futhi imoto kuwuphawu lubi uma ishayisa, lusho ukufekela kwekusasa lakho ngenxa ke yokuntula ikhono elifanele lokulawula impilo. Kanti futhi uma ishayisa kungenzeka ishayisa ngenxa yokuthi kukhomba ukuthi ikusasa lakho lizobhekana nezihibe, yabona, lizobhekana nezithiyo ngenxa ke yemimoya noma ke ngenxa yezigadlo ekufaka phakathi izilwane abakuthumela ngazo. Number 8 uma uphupha futhi imoto kuwuphawu esithatha njengolubu uma igijima ngokweqile ingalawuleki. Lokho kusho ukuthi kumele uqaphele imizamo yabathakathi yokugadla ngezilwane, ngezike abagadla ngezilwane bakume ngezilwane, yabona. Kodwa ke sesithi ke thina number 9 futhi uma uphupha imoto kuwuphawu lubi uma igijima ngokweqile. Ngabuye ukuthi kungenzeka mhlawumbe kunento ewulaka laba phansi, kunolaka leyidalwa ongenzeka ubhekana nalo, yabona. Number 10 uma uphupha futhi imoto kuwuphawu esithatha njengoluhlu uma iwuhlobo lwakudala, lungasho ukuthi ke kungenzeka ubuvakashelwe abantu abadala kanti nabanye futhi kuyenzeka noma imoto iseyintsha, abanye imoto ivele njengophawu lwesidalwa
esithile yabona esimlekelelayo ngenzeka ayibone umuntu ehamba ngemoto endaweni ethize kukhomela ukuthi hayi mhlawumbe isidalwa esithile simsiza nesimlekelelayo kwabanye abantu lesi sikiswe simsiza lo muntu loyo. Kodwa ke sithi number 11 uma ububa imoto kuyenzeka kube uPaul uma uyiphusha lusho ukuthi uzothwala kanzima kakhulu emizameni yakho yokufeza ikusasa lakho. Asivale ngokuthi number 12 uma ubupha imoto kuPaul ubema ihamba emgwaqweni owubhuqu noma ke emgwaqweni onamatshe. Lokho kusho ukuthi inhlelo zakho noma ke inhlelo nemizamo yakho ingenzeka izohlangabezana nezingqinamba, kodwa kuba kuhle uma ugcine uphumelele ngoba kusho ukuthi uzogcina utholile umgwaqo. Empeleni uma uthola umgwaqo omuhle kusho ukuthi uzogcina uphumelele nokuba uzobhekana nazo izingqinamba nezithi empilweni, kodwa ngokuhamba kwesikhathi uzogcina ukwazile ukunqoba lezo izithiyo lezo ihibe yabona empilweni. Esibheka la udaba lwemoto, abanye imoto iba yidalwa, imoto iba umuntu, imoto iba-ke iy'nsiza ey'suke zikhona zilekelela lo muntu loyo ukuthi ekwazi ukuphumelela empilweni yakhe. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akakubusisa. Siwe